Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Sanibonani ngibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona le video ke igama lami ngusibonga konke wakandwandwe ngisejozini namhlanje ke iHeritage Day niyababona abantu abasha bajabulile kumnandi kunjeyana ngizokhuluma ke nabantu abasha ngibabuze nje ukuthi ke bazizwa kanjani ngosuku la namhlanje sawubona sisamo njani Yebo njani bhuti wami Ngiyaphila mina igama nesibongo Ufanele wakwamlambo ohlola eMzondi Wow usuka kuphi nendawo Ngisuka le Jozini eMzondi Okay ngiyakuzwa kakhulu ngiyakubona ukuthi umuhle usuku la namhlanje ngabe lusho ukuthini usuku la namhlanje kuwena njengomuntu omusha Usuku la namuhla lusho ukuthi mina kumele ngibungaze amaciko akithi kumele ngiziqhenye ngokuthi ngubani ngiphinde ngibonge kuba yede ngokuthi asimemelana besizwe inhlungu ukuthi asizokazanga ukuye enyokweni asikazanga ukuye emachobeni kodwa sijabule namuhla ukuthi sikwazile ukufika la sazohlanganyela nezinye intombi osisi bethu ade sesibakhumbula Wow ngiyakuzwa kakhulu ngathini komunye umuntu omusha ubukele le video la khona ukuthi kubaleke ngani ukuzazi imvelaphi yakho uyiqhenye futhi nangesinto sakho First, I could say my virginity is my pride and my pride is my virginity. So, kumuntu omusha osafuna ukuhlola abe intombi njengami, abokwazi ukuthi uno ubalekile and ukuthi I can't do this. Kumele ukwazi ukuthi kubalekile. And uma kuya ngokuthi umfana uyafika ufuna ukuthatha advantage kuwe, just say no. Wow ngiyawathanda kakhulu amazwi akho ungathini ke ngegender based violence ngoba sibona kwimedia kwenzeka izinto ezahlukahlukene ukuthini ukuphawula kwakho lapho sizizwa sisenhlungwini kakhulu because laba abantu babulala thina bahlukumeza thina kodwa engakusho ukuthi siyizintombi kumele siqine sizazi ukuthi sobani sisukaphi sifunani Wow ngiyabonga kakhulu sesami ngisacela ukuthatha ke omunye olandelayo Sanibonani ke bafethu ngiphinde nginibingelele futhi ngiphethe usiswami la umuhle njengoba nimbona ke ngizombuza ke imbuzo embalo ukuthi ke engabe uzizwa kanjani njengoba eqoke kahle kanje osukwini la namhlanje sawubona siswami unjani Ngiyaphila unjani Igama nesibongo sisibese ubingelela abantu abakubukela Igama lami nguNqobile ngwakamthombeni esigodini sakwaJobe ophansi ngithanda ukuthatha lethuba ngibingelele abalaleli ngibingelele nabo bonke nje abasingathile ukuze kwenzele umcimbi ube impumelelo Wena sisi njengoba umuhle kangaka nje lusho ukuthini lo suku la namhlanje kuwena Usuku la namhlanje kimi lusho lukhulu lisho ukuthi kumele sizazi ukuthi singobani sisuke sigubha usuku lwamagugu kumele sizazi ukuthi singobani sazi imvelaphi yethu nendabuko yethu ukuthi sivelaphi sisukaphi Siswami abantu abasha abaningi abasanendaba nalezi zinto zomntombi yini wena ikinspirishayo ukuthi ugcine uhlale ngomntombi kule minyaka okuyo Kuningi bhuti engingakubala njengakusho as for mina ngikhule ekhaya engekho abazali okokuqala lokho ke kungispirishile ngithe ngibona odadewethu ngabona ukuthi lento kuyahlaleka siyakwazi ukuyiphatha ekuyiphatheni sifunda izinto eziningi sithola osisi sithola imndeni neyiyalo eqhamuka kubazali abahlukahlukene since sike sizwe bathi it take a village ukuthi ukukhulisa ingane kungenelela umphakathi omningi that's why ngakhetha izintombi eintombini sifunda likhulu sifunda ukuyiphatha ekuyiphatheni kwethu siyakwazi ukuyivikela teenage pregnancy nezinto eziningi ngingabala kube kuningi bhuti wami Wow ngiyathemba ukuthi nayizwela nani babukela ukuthi ke kubaleke ngani okuyiphatha kahle njengomuntu omusha and futhi kukusiza kuphi uyayichazela usisi wami la engimphethe kanti ke sizodlulela komunye njengamanje sisi before uphume nje ngabe uneminyaka emingaka Iminyaka yami iwu24 kanti futhi ngike ngana University yaKwaZulu Natal ngineqembu nakhona ngifike ngahlola Wow babukeli inhle kakhulu lento engiyibonayo namhlanje la endaweni yangakithi sisi wami usuphuma nje ungathini komunye umuntu omusha obukele la khona ngokubaleka ukusiphatha kahle umuntu omusha Into engayisho kubantu abasha ngathi ngicela ukuthi bazazi ukuthi bangobani bavelaphi bayeke ukuthatha into abayibona ngaphandle sizazi thina ukuthi singobani bese siyaqhubeka siphatha kahle sihloniphene emakhaya sihloniphene abazali Wow ngiyabonga kakhulu sisi wami for isikhathi sakho Ngiyabonga kakhulu Sanibonani ngiphinde nginibingelele again osukwini la namhlanje kwizi24 zika September ke usuku lamagugu am live eJozini endaweni yangakithi igama lami ngusibonga konke wakandwandwe abanye ke bangibiza intatheli ka YouTube bafethu njengoba nibona ke ngiphethe usisami la omuhle kangaka sizombuza ukuthi ke yena usuku la namhlanje ngabe lusho ukuthini kuyena sawubona siswami Unjani Ngiyaphila mina unjani wena Ngiyaphila nami Igama nesibongo sisi Uzamatolo wafakuthi sisi yini what inspire you ukuthi ke ugcine ugqoke kahle kangaka futhi ke uyintombi ngathi nje ukuba intombi usho likhulu kimi nokubona abanye abantu bengigqugquze ukuthi ngihamba umhlanga
yikho okungi-inspirishile ukuthi ngize ngibe kulezi ngengikulona. Baningi nje abayekayo emhlangeni kodwa akukho ukuthi ngiyeke emhlangeni ngoba ilapho engizalelwe khona isintu isona esibalekile kithi singamaZulu. Wow amagama amakhulu kangaka futhi amnandi kangaka. So usukula namhlanje ke wena lusho luthini lusho ukuthini empilweni yakho? Kimi lusho ukuthi likhombisa ukubaleka kwethu singabantu abamnyama ukuthi usiko lethu sisaligcinile sizintombi futhi siyayiqhenya ngomntombi bethu ukuthi abanye abantu balandela usiko labelungu siyayibona nje intombi ihambe egqoka amabhluku akusiwa wethu thina sizintombi awabanye abantu abamadoda abantu abakwazi ukuzalisa thina okwethu uthi sigqoka iziketi. Okay, ngiyabonga kakhulu siswami amagama akho ngiyaweza kakhulu. So ungathini ke komunye umuntu omusha obukele la abukele khona mayelana noma nokubaleka kokuziphatha kahle? Ngamtshela ukuthi kuyahlaleka emhlangeni futhi lokhu kusivikela ezintweni eziningi. Siyabona ingane ziyadlwengula si against i-gender based violence and futhi sifisa ngathi ngabe ziningi intombi ehamba nathi umhlanga sifisa ngabe ezweni ayikho intombazane ekhulelwa kuleminyaka esibonayo emhlabeni. Kubhlungu kakhulu kithi lokho. Ngabe uneminyaka emingaki? Na 16. Wow, ngiyayithanda lento ngiyayithanda babukeli nani nayibonela ukuthi kubalekile ukuyiphatha kahle uma umuntu omusha kukusiza kakhulu ke ezintweni eziningi uyavikeleka kanti ke usiswami sephuma njengamanje sengizolanda omunye siswami usuphuma imapha amagama ongavalelisa ngawo komunye umuntu obukele. Ngithi kumnandi uba intombi into sibonge nakubaba ubayedwa undaba ezithu sibonge lo mcimbi asenzele wona kusho likhulu kithi ngoba besiku lockdown ibaningi abalahlile sihleli siphethe kahle kumnandi ukuba intombi. Wow, siyabonga kakhulu siswami. Yabonga. Hayi ke bafowethu nayibonela kumnandi la woze eJozini kumnandi eJozini abantu bathi singabasemakhaya ke si-enjoy khona emakhaya sengizolanda olandelayo. Okay ngiphinde nginibingelele kuphi na kuphi la inibole khona le video igama lami ngusibonga konke wakandwandwe popular known as intatheli ka YouTube. Bafethu kumnandi ke namhlanje ngila endaweni yangakithi eJozini njengoba nibona ke ngiphethe abantu abasha la abayizintombi into abayiphethe kahle ngizobabuza nje ukuthi kubaleke ngani ke ukuzazisa ngemvelaphi yakho ukuthi ubani wakabani futhi ke nokuyiphatha kahle njengomuntu omusha. Ngizobuza ke usiswami la imibuzo eyahlukahlukene. Sabona sisi ngikubingelele. Yebo bhuti njani? Awubingelela abantu abakubukele njengamanje la uvela khona kwiZwide Media. Nginibingelele nonke igama lami ngingusizakele ngwakaNkosi mina ngilitshitshi ngiyintombi ezethembayo. Wow usuzweleke nawe umbukele ukuthi ke usizakele uthi yena uyaziqhenya ngomntombi bakhe. Sizakele ngabe kubaleke ngani ke ukuthi umuntu azazi imvelaphi yakhe? Kubalekile ukuthi umuntu uzazi imvelaphi yakhe ukuthi ungubani uyiphi futhi impilo kumele uyiphile njengentombazane. Kubalekile intombazane ukuthi wazi imvelaphi yakhe ukuthi mina ngingumZulu kumele ngizihloniphe isiko lami lithi mina ngiyintombi yomZulu angilali nomfana ngingakabi na 21 ngilindi kwemiluyisa ngaphandle ukuthi ngibe nesoka. So libaleka kakhulu amasiko ethu ukuthi siwazi ayasikhulisa futhi khona izinto esifunda ngazo ukuthi asikhulise yabo khona izinto esifunda njengokuthi sina siyahlolwa simula mase sina 21 khona lapho esiqala khona ukuthi sesingathola mhlawumbe umuntu ehlekisana so kubaleke ngalokho. Ngabona eminyaka emingaki? Mina ngina 18. Wow ngiyakuzwa ke kakhulu. So ngathini ke kwabanye abantu abasha abangayazi lempilo mhlawumbe abaphesheya kwezilwandle noma abantu abakhulele emadolobheni ungathini umlayezo wakho kubona? Into engayisho ukuthi sizintombi kumele siziphathe kahle sizithande sihloniphe imizimba yethu sithi no to sex si abstain from sex sikhule siba amantombazana kahle silinde ukuthi sithombe kahle ngoba siyasibona isikhathi samanje siyabheda so ngicela sizithandeni matshitshi sizihloniphe sithi no to sex. Ayeye intombi ayeye Senizeleke bafethu nazibona ukuthi izintombi zijabulile endaweni yangakithi namhlanje kusuku olukhulu siyabonga kakhulu. Okay.